Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akupangalale ababili kwisiphihle sengozi kwathi abanye balimala kanzima ngesikhathi kutholana phezulu imoto encane kanye netekisi. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media igama lami ngusibonga konke wakandwande mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Idlule nemphefumulo emibili ingozi enyantisa igazi yenzeke enquthe Ndindindi KwaZulu-Natal. Kubikwa ukuthi le ngozi ebephakathi kweVW iPolo kanye netekisi idlule nemphefumulo emibili abantu abebegibele kuyipolo izolo ngeyithuba zantambama kwase kuthi ke abaseTexini balimala kanzima. Akwaziwa ukuthi ngabe kube yini imbangela yale ngozi. Abantu babe nokuphawula kwahlukahlukene khona lapha ezikhundleni zokuxhumana ngayo le ngozi ethe yashiya abantu bebambe ongezansi. Uthwasa Melusi Fakuthi uthe abalale ngokuthula abaswelekile sengathi ke bengaphola nalaba abalimele. Usifiso Kaizer Kumbu uthe itekisi nePolo wasemi WhatsApp group bonke bayimbangela yengozi sengathi ke bengalala ngokuthula laba abathe badlula emhlabeni. Uhlengiwe noZipho Ncela uthe sojaja bani makuyizo zombili sengathi abalimele bengalala ngokukhulu ukuthula. Umzwandile ngithi uthe gazi konakala lapha ngodriver bamaPolo lapho khona ingozi kusuke kunePolo elikhona. Welcome ngubani uthe sengisaba nokugibela amakhumbe ngibuyeke ngisihambele ngezinyawo. Ayanda Makhumalo uthe yabona nje le ndawo yakwabiya wabe esefaka ama-emoji akhalayo. Bafethu maningi kakhulu ama-comment ngizofisa mina ukuze ukubhala kwenu khona lapha kwi-comment section ngalolo daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.